Sanibonani guys, and welcome back to my YouTube channel. It's Akelung aka Lucifer, and I'm back with another story. Without wasting your time, another day, another story. Story time sanamhlanje simayelana nobaba. Suke ugele ubaba mina wakwabhekana nobunzima. Uthi ubaba wakhe kade nje esebenzela abanye belungu yabo babekhanda, I think babekhanda fish and chips or something. So bamtrainer waba ilento lo baba lo abayifunayo ukuthi wabo best of the best when it comes to lento yabo yokwenza fish and chips nani. Usayi okay cool. Uma ngabe so best ayi kwahamba isikhathi wakhula phela umuntu uyakhula. Mekhula bavula ibranch njengoba mhlawumbe bazovula ibranch la eThekwini ubaba mhlawumbe uhlala ekhulu. Sama bevula ibranch ke bese beyasho ukuthi since usumdala and usuzo retire singajabula kakhulu if ungeza ngala ngizokwenza isibonelo ngeThekwini ungeza ngala eThekwini ukuthi uzositrainela lama employees ethi amasha yabo so that singaluzi le touch because indlela lomkhulu wayenza ngalo lo fish and chips ngisho nabo abelungu abamemfundisile wayebadlula. That's how much he was excelling kulento le yokwenza fish and chips. Hayi kuthiwa nangempela ke abelungu bemtshele ukuthi okay so organizera indawo la uzohlala khona while you train lezi ngane yabo, and then mase ke uzofika mhlawumbe for 1 week nje ubafundise or for 1 month. I don't know what was the agreement. Hayi kuthiwa nangempela kumkhulu ke bemtshele kwagitshelwa itimela at that time. Bemtshele ukuthi hene ugibela isitimela esiwukuthi yabo ukhona uzofika ngesikhathi esiwukuthi lana sokwazi ukuthi sihleleleke kahle mhlawumbe mhlangabeze or something. Ayithi umkhulu abone nje ukuthi megibela lesasekuseni ngeke azakhave. So umkhulu agibele ebusuku asuzolindela khona e-station ukuthi ulentuzane abelu ukuthi makufika isitimela nje singamshini nangephutha nangebhadi because wayebathanda belungu bakhe wayengafuni futhi ukuba disappoint. Ayikufana ngempela afike kuthiwa mefika kothikithi zem afike ke uchithi bathike nje bemyale ukuthi hayibo mkhulu ngoba vele sekuyisebusuku and isitimela sakho soyifikele ekseni waye ungavedana uyihlalele nathi la because kuphephile kusafe. Le ndawo le ayikho safe, especially inemoya nje esingayiqondi kahle ngisho nasi sebenza khona nje siyasaba. Sathi umkhulu hayi mina ngisabe lutho mina abazi omkhulu neyinkani. Athi umkhulu hayibo mina ngisabe lutho mina ngizohamba nje ngiye lapha ngiyohlalela ngifuna nje ukuyihlalela kahle makufika ubuthongo ngiyilalele kahle nginganiphazamise emsebenzini wena. Hayi kuthiwa bemkhulu bethi hey mkhulu ube careful mkhulu la kunemoya esingayiqondi yabo. Hayi asimkhulu hayi niyaphupha nina yawazi amakhehla nenkani. Hayi kuthiwa nangempela ke ehambe kumkhulu kuthiwa hambe futhi aye kude yabo la afuna khona nje ukuba nePC yakhe kuthiwa atholeke yazi ukuthi kuba nezitulo eziteshini ayitholele isitulo sakhe ayihlalele. Kuthiwa hayi ahlale abheme. Kuthi umkhulu wayibhema like nawe nakini kuthiwa abheme kanye kuthiwa imebhema ahlale ethi nje sayihlalele kuqhamuke nje umlisa mumbe. Meqhamuka umlisa mumbe ahlale ambingelela uyaphila insizwa yebo hayi nami ngiyaphila. Hayi kuthiwa bexoxe nomkhulu kuthiwa bexoxe lo mlisa ufriendly nomkhulu bayazwana yezwa they get along. Bexoxe nomkhulu bexoxe nomkhulu. So bebuzane usukaphi hawu wendaweni ewukuthi nami ngakuthi yabo bexoxe nje uyaxoxa nje lo bhuti lokho kodwa yena mexoxa ukhuluma kwi-past tense akakhulumi kwi-present tense yabo. Asho ukuthi hayibo nami ngangihlala kuleyo ndawo ngahlala kuleyo ndawo. Ayitshela umkhulu ukuthi phela umuntu uyamuva mhlawumbe wahlala wamuva akukho nje into ofayibona umkhulu. There's nothing. One thing nje awayinotice ukuthi makudlula iguzu uyazi ukuthi kudlula amaguzu ke iwona awahambi noma ehamba ngekhathi but awafani nezitimela yabo. So kuthiwa nje athi ulentuzane yebo kuthiwa makuqhamuka iguzu nje vele lo muntu active mhlawumbe ayibhekelele ukucasha because liba nama-light yabo so akazwani ne-light. Umkhulu ngalelo langa kuthiwa angabhemi ngaleso sikhathi kungavuma abhemi. Le ndoda ilokhu ikhulumile baphazanyiswa nje ukufika kweguzu makudlula iguzu lami lethi ngisawuchama ilizwa vele liseza le cause linomsindo. Ayikuthiwa futhi bahlale kahle kube mnandi bexoxe kube mnandi nje yonke into. Umkhulu aku-enjoy ukuhlala nalo muntu. Umkhulu ayelahlephi athi umkhulu ke kuthiwa nje kwase kuzosa mhlawumbe kakuphele i-hour ukuthi kuse
Kuthiwa bathi besaxoxa nje kuthiwa umkhulu azahleke-ke yabo because kumnandi nje bayixoxela kamnandi ethi he yazi labo thithizemu laba baze bacishe bangiphuthisela nje ngobusuku obumnandi kangaka belokhu bengitshela ukuthi kunomoya la abangawutholi kunomuntu ohluphayo la. Kuthiwa vele acasuke lo bhuti athi basho njalo kuthiwa athi he umkhulu basho njalo bathi nje ngibekhefula kunomuntu ohluphayo la. Kuthiwa vele aphendule lo Spoki sithi mina angisukeli umuntu okusalayo ngihlupha ongihluphayo. Kuthiwa umkhulu kuvele kube ngathi khona into emtshela ukuthi uhleli neSpoki. Kuthiwa meqala methi uyambuka lo muntu embona emshintshela akaseyena lo muntu lo bhuti nje kade ehleli naye bexoxela mnandi. Eqala embone ngathi lo muntu unokuba umuncu. Membuka inyawo zakhe ayithintile phansi lo muntu. Yabo ubuye sukume ehambe kodwa inyawo ayithintile phansi. Umkhulu realize only at that time mase belentuza mase bekhuluma ukuthi akuyena uhuman lo yabo. Ayithiwa ke athi umkhulu siyasaba kuthiwa ilokho imbuzo ukuthi yini waxwaya manje indoda kade sikhuluma yabo. Thi umkhulu ezama ukuyiqinisa lapho umkhulu ngithi usemdala thiwa nkosami umkhulu azayichamela umkhulu esesaba. Thiwa azayichamela umkhulu nkosi yami esethukile ukuthi hayibo kuthiwa nkosami lokho ethandazo yazi ubusuku mase ufuna kuphele because ipoki zihamba ebusuku kuthiwa acela indoda ke ngithi ukuyobhema kuthiwa nje ithi no angihlangani nomuntu obhemayo. Uthi kuthiwa umkhulu freezer cause phela manje useyalentuzana useyabona ukuthi ngampela kushuthi uhleli neSpoki. Kuthiwa wahlala naso umkhulu kwaze kwalamula ukuthi kukhanye. Kuthiwa mase kukhanya savalelisa sasho sathi hayi uhambe kahle-ke ndoda uyabona ukuthi angimhluphi umuntu ongangihluphi. Kuthiwa samshiya kanjalo umkhulu wabanjalo. Kuthiwa umkhulu wahamba futhi wayoxoxa wathi yeyi anginilalelanga ingane zami cishe ngafa. Uthi nje ubusuku bami bungeve bukuhle ngithole lo muntu saxoxa indaba yonakala nje mangisho ukuthi kuthiwe ngingezi la wavele nje wangishintshela naye ngambona ukuthi akayena umuntu. Ngambona ukuthi ngahluleka ukumbheka naye wangangibheki vele emehlweni masikhuluma sasixoxa kodwa sasingabukani nje emehlweni. Uthi nje wathi umkhulu ngeke ngiphinde kuthiwa kabangisaya kwalapho la kwakumele aye khona wathi nje ngibuyele ekhaya wagcina engayangisho nokuyotraina abantu labo kwakumele batrain. Siphela lapho ke story sanamhlanje. One thing I'm learning from these stories ukuthi iSpoki mungaka realize ukuthi iSpoki awuboni lutho wrong. You only bona izinto wrong the moment ingqondo yakhe iclick ukuthi iSpoki lesi. The moment lento engitshela kushuthi ngitshela ukuthi iSpoki lesi because this is the second story now. So umuntu waqala ngokubona ngamtshela ingqondo yakhe ukuthi iSpoki lesi and then only uyabona ukuthi hayibo umuntu usemoyeni akahambi phansi. Siphela lapho ke story sesanamhlanje. I hope you enjoyed it guys. Thank you so much. Keep on sending those stories. Na inamba yami la ngiyanithanda mncane.